Lezi indaba zo1KZNTV usundelo uThabani Maphumulo kubingelele embukeli. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Amaphoyisa Ukhuza Udlame lwamatekisi ogwini kube nesikhumbuzo sababulawa kwekucima ukoma. Lithukizanye ikhansela leANC. Somukele embukele indaba ezenziwa1KZNTV. Ungqongqoshe amaphoyisa kuzwelonke Ubheki Cele uhambele indawo yasesayide egama lakhe ogwini oseningizimu nesifundazwe ukuyohlangana nabemboni amatekisi kulandela ukwanda kodlame lwamatekisi kusuka kwinyanga uMasingana kuya kuNtulikazi kulonyaka. Ethula inkulumo yakhe uCele uthi uyazi ukuthi iningi labanikazi bamatekisi kwisifunda uku kanye naseHirikwala balala ehlathini ngoba begijimisana ngezibhamu. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke Ubheki Cele uhambele indawo yasesayide egama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuzobamba umhlangano nabemboni yamatekisi kwisifunda ugu kanye neHirikwala kulandela izigameko zodlame lwamatekisi lapho abantu ababalelwa ku24 belahlekelwe imiphefumulo yabo kulolu dlame. uCele uthi abantu kuzofanele bacacise ukuthi bacebe kanjani njengoba sekuchitheke igazi kakhulu kule ndawo. La kusuka ngoJanuary ngoJuly kuza kuJuly last year kufa abantu abawu5. This year kusuka ngoJanuary kuza kuJuly kufa abantu abawu24. Uthi ayaziwa sometimes ukuthi ivelaphi le mali. Enye imali enthenga amatekisi ivela kwiCIT kwicash in transit. Ngiyintshontsha ngibulala abantu nizoyiklina la siyakwazi lokho. Abanye benimcelile. Abanye benimgcwele igazi ezandleni. You've got a lot of blood in your hands. uCele ubese veza ukuthi kunethimba elizojutshwa ukuzosebenza kule ndawo ukulungisa isimo. Ubese ecela ukuthi kusebenziswane uma kungenjalo bazophoqa. Sakhithimba nje esokesiqoqa abantu abasuka kwezinye indawo abangasuki kule ndawo abaziwa yilaba ngoba laba le mali abayiqoqayo engaziwe ebusuku yiyo labathenga ngayo amaphoyisa. Kesilande nje ngaphandle lelithimba lizobhekana ngqo lishayisane ngezifuba nalabo abaphula umthetho lishayisane ngezifuba nezinkalo. Nizosinika ukuthi ama-members ka-association sosebenza kanjani nawo uma leli thimba esolakha elinosars noba uma ungezi sikusamone ukuthi uze uzophendula ngewealth yakho uma ungezi sikulande ngoba kuyacaca ukuthi basincengana akukho leso uzofuna kufikela khona singancengani khona kube ukhude mnike isongo lakhe phakathi kobugebengu obusembonini nomthetho waseSouth Africa. Umthetho kuzofanele ugcinwe. Usihlalo wenhlangano elawula ukusebenza kwamatekisi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uBoyizondi uthi bona bahlaba ikhwelo lokuthi ngenelele uhulumeni kulolu dlame lwamatekisi lakulesi sifunda. Siyabonga ke ukuthi sekube khona imizamo kwaze kwangenelela ungqongqoshe wezwelonke ukuthi ke kuzodilwa nalabantu ababonakala beloke bebulala abantu ematekisini. Okunye ke esikujabulelayo ukuthi ungqongqoshe uthi kuzoba khona ithimba elizobuka association ukuthi kusetshenzwa kanjani qhamuke namacebo ukuthi abantu benze imali clean. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Cele ngisesayidi. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sabantu abane baseSweet Waters abadlule emhlabeni kulandela ukudutshulwa endaweni yokucima ukoma esamukelisiwe Tavern khona kule ndawo eMgungundlovu. Abasinda abayishagalombili bangeniswa esibhedlela. Amalungu omphakathi osomabhizinisi kanye namabandla ahlukene bahlele inkonzo ngenhloso ukukhumbula lezi isulu. Njengoba umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi wayememezela ukuthi kuboshwe abasolwa ababili abathintekayo kulesi sigameko osukwini lwezolo kuvela ukuthi badedeliwe kulandela ungatholakali kobufakazi obunqala.
Sikhona la eSweet Waters okuyilapho umphakathi wakhona kanye nosomabhizinisi basendaweni behlanganile base bahlela ke yona inkonzo yesikhumbuzo yawo ke amalungu omphakathi amane adlule emhlabeni ngawe komgqibelo kulandela ukudutshulwa esendaweni yokucima ukoma kanti njengamanje sinaye ke umnikazi wendawo yokucima ukoma esamkelisiwe eTavern okuyilapho ke lamalungu adlulela khona amabili kanti amanye adlulela esibhedlela. Asikubingelele baba uMntambo sikwamukele kwizindaba ze1KZNTV. Ngiyanibingelela nami sanibona. Sicela nje usichazele baba uMntambo sibonile lapha ya indawo yakho ukuthi ivaliwe namhlanje usichazele nje ukuthi usithatheni isinqumo sokuthi uyivale nanokuthi ivalelweni njengamanje. Kunabantu abashonile lapha. So ukuhlonipha bona lokwenza ngibakhombisa ukuthi ngiyahambisana nabo ingako indawo ngithe kuyivala ngenzela ukuthi ke siqede konke lokho oqondene nabo ngoba njengana namhlanje sine memorial service yabo ngeke mina ngithi ngine memorial service bese kuyima ngiqhubeka nebusiness kodwa ke isinqumo engisithathile ukona ukuthi ngoba sisenohlelo lokukhalisana nemndeni leshonela. Baba uMntambo kunama developments esiwazwayo ukuthi ilicense yakho ikanye imvume yokudayisa uphuzo oludakayo lapha ya ebusinessini lakho ingase ukuthi uphuqe yona ngabe mhlawumbe kukhona yini obusukuzwila ngaloko mhlawumbe ngabe sebexhumanile nawe ngaloko. Abakaxhumana nani loli engikuzwa kunina bona abakaxhumana nami angazilutho. Wena ngokwakho inqubo yakho ye business lakho khona inhlapho ubona ukuthi ngabe wena waphula umthetho ngako kulesi sigameko lesi. Akukho engiphule kona umthetho angukho engikwazi ukuthi ngiphule umthetho ngoba ama security nawo kade ekhona bekusetshenzwa kuseshwa akukho engiphule umthetho engiphulile. Ukubheka nje kusuka manje kuyaphambili mhlawumbe ngabe ikuphi mhlawumbe ocabanga ukuthi ungakushintsha mhlawumbe ebusinessini lakhe indlela enenza ngayo izinto. Mhlambe ke sengazama ukuthi ngithole laba abaamile mhlambe security kuba abaamile ngoba laba enginabo abaamile ukwenza ukuthi security ithi kuba tight nyana mbejana. Isimo sinjani emphakathini njengamanje abantu wena bakuthitha kanjani noma ba react kanjani toward wena? Sibambisene kakhulu nabantu bomphakathi zonke ama stakeholders ngoba nayizolo besambe nabo sibone sivakashela laba abalinyalelwe ihlobo zabo sibahambe bonke sabuya sazoba nomhlangano lo kwabekho ukuthi sicela ukuthi kube ne memorial service njengoba kune memorial service namhlanje. Amalungu emndeni yezisulu eziphangalele abeke amazwi ke nawo kuyona inkonzo yesikhumbuzo ebeqhubeka khona la endaweni yase Sweet Waters abeke kanje. Akukho esingakusho sishayekile ekushayekeni kwethu sishayeke kakhulu ngoba ubhuti wami bengikade ngikhulume naye ngayizolo engatshengisi ukuthi khona ongasewenzeke kodwa kuye kushiwo ukuthi umuntu uma sezohamba emhlabeni akabheki uyakushalazela. Akukho singakusho siqhameke ingozi engiqhuma ntwala ngoba umntakamawu bengenalo ukuthi bengaguli kodwa ufikile lo sathane owujuqu owuthatha umphefumulo wakhe. Sishaqeke ngalendlela eyisimanga ayikho into ebuhlungu bantu bakaNkulunkulu ayikho into ebuhlungu ukuthi umfweni kade nihleli naye noma kade ugcina ukukhuluma naye efonini lingakapheli awuthuzwa sigcwala usekushiya kuyisimo nje esibuhlungu kakhulu lesi siwumndeni nje asazi nathi ukuthi singayimisa kanjani lento uzukube namhlanje sisaphatheke kabi kodwa sithemba konke kuzodlula akukho ongadluli uyana uzamxolo nawo uphinde udlule futhi umshana wami lo ngake ngigcine ngawo umgqibelo ntambama emcimbini wakamfowethu empeteni wasekhaya ezijabulela into eziphuzele engenalutho kanti usazophinda kulundele aqhubeke nenjabulo ahamba ezelapha ethanda kaMntana kanti sokuphela kwempilo yakhe. Sishayekile sonke ngalomntwana ngoba ube ubaba lapha ekhaya nakomali bakhe ukhona umunye ongekho kuyena omdala phela okungemuva kusuma wakhe ongekho ube ubaba kubona ngoba ubazi ukuthi ekhaya ufuna kulala endlini engenangane ekhona ekhaya yakhe kodwa ingane ezikhona benza sure ukuthi fanele zilale endlini.
Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngise-Sweet Waters eMgungundlovu. Ubuholi be-ANC kwisifundo iGeneral Gizenga Mpanza sebeveza ukuthi selihlinzekwe ngabaqaphi ikhansela labo laku-Ward 10 eGroundville emva kokuhlaselwa ngempela sonto kwashiswa imoto yalo. Imbiko iveza ukuthi ngomgqibelo ebusuku umndeni wekhansela uThubelihle Dube wabona siqhamuka umlilo egarage kwasha imoto yangqongqa ukuze kube manje ayikaziwa imbangela yomlilo. Uhlala levalweni umndeni wakaDube eGroundville okumuzi wekhansela le-ANC kulandela isigameko esenzeke ngempela sonto la khona bezithole kushiswa imoto kanye negaraji bekade ipakwe kulona. Okuvelayo kuvela ukuthi ngomgqibelo ebusuku umndeni wawukade ulele wezwa ngelangabi selishisa nowathi mabebheka abangakubona kuyikona okudale wona lo mlilo. Ubuholi be-ANC ngaphansi kweGizenga usiqinisekisile lesigameko ukuthi buyasazi iphinde yahlangana i-top 5 ye-ANC kwe-region kanye ne-top 5 futhi ye-sub-region izolo i-regional office ekhona nayo ukhansela kwavunyelwana ngokuthi umehleli lapha ekhaya kuzofuneka ukuthi aprovide nge-security engeza ukuba mhlawumbe ibekelwe isikhathi ngoba isikhathi esiningi uma amakhansela enikezwe security ayanqungela ukuthi mhlawumbe esikhathini esingango-3 months usuke mhlawumbe sengazi ukuthi usephephile then usengaphucwa ngoba isigameko sesibili lesi ngetheme edlule uke wehlelwa futhi lesi sehlo kwashiswa iKTC car ayikade ithole kade yosevisa yona le Mercedes esishiswe manje. Okunye bakuvezile ukuthi bafisa ukuthi umthetho uthathe indawo yabo ukuze ukhansela ezovikeleka. Ukuthi siyacela ukuthi amalungu omphakathi kanjalo nabanye mhlawumbe abamalungu kaANC nabanye nje ake bakugwema ukuthi babhale izinto ezosusa uhlevane mhlawumbe kuma social media platforms ko Facebook kanjalo nako WhatsApp sibone kunezinto ezicirculatayo eziveza ezinye izinto mhlawumbe engagcina seyijeopardize ngisho isisindo secala ngoba njengamanje udaba lika khansela uDube lusezandleni zabomthetho nathi silindele bona ezo-ANC ukuthi ikuphi abaphuma nakho ngoba siyafuna ukuthi kube khona ubulungiswa kulolu daba. Kanti amaphoyisa athivula icala lokushisa nophenyo seliqaliwe ngalo. Kuvula icala kaDukuze police station emva kokuthi kushiswe imoto kanye nomuzi lapha endaweni yaseGroundville. Umuzi washiswa abasolwa kabangaziwa nezimoke eziholele ekutheni kuze kwenzeke lesi sigameko zisaphenga. Kude bokhosibisi eGroundville. Okhulumela amaphoyisa asempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uKapteni Siyanda Shangase uthi bakhalelwe amasongo asigonyela abasongelwa ababili ababethwele amasaka ngama-41 omthunzi wezikuku emgwaqweni uR66 eGingindlovu. uShangase ekhuluma nethimba lesindaba le1KZNTV uveze ukuthi lokho kuyisifundo nakwabanye abasafuna ukuqhuba lobu bugebengu bokushushumbisa umthunzi wezikuku. Zibakhalela abasolwa ababili abebethwele amasaka ensangu nangalinganiselwa kuyinani elingu-270,000 wamarandi ngokwenani lasemgwaqweni. Labasolwa babanje emgwaqweni waseGingindlovu ku-R66 kanti kusolala ukuthi imoto yabo ibibheke eThekwini ithwele amasaka ngama-41. Khona manje abasolwa ababili ababanjwa empangeni ngenyanga kaNhlaba ku-R34 bagwetshiwe ngokutholakala nensanga engalinganiselwa ku-1.3 million ngokwenani lasemgwaqweni. Omunye wabo labasolwa ugwetshe iminyaka eyi-15 ebhadle ejele kwathi omunye wagwetshwa izinyanga eziyi-12. Visible policing waseGingindlovu kanye labaseshi besebenzisana no-crime intelligence wakhona la eKingcotshawu district ababambeke i-operation stop and search emgwaqweni uR66 ubheke ku-N2 lapha na eBridging. Bamiseke imoto eyisideni ebihamba abalisa ababili abaneminyaka ewu-27 bobabili ngokudala. Bathe uma iseshwa ke imoto yalabalisa laba yatholakala inezikhwama zensango eziwu-41. Bebe sebeboshwa ke bachargwa la eGingindlovu ngecala le-possession of dagga. Bazovela kusasa eMantshini enkantolo yemantshi la eGingindlovu ngecala la i-possession of dagga. Insango lena mayikalwa
ibiza isikalo esithi 114.5 kg. I-street value salensango ke ibalelwa lapha ku270,000. Sema sibuka lensango lena noma lezi khwama zensango bezinamagama abantu abahlukahlukene abhalwe ngaphandle. Okusho ukuthi lensango lena ngoba nje imoto ibanjwe ku-R66 ibheka seThekwini. Laba lisa laba noma laba basolo laba bebehambisa lensango kubo laba abantu laba babhalwe ngaphandle ekhwameni zalensango lena. Zibeke sebakhalela ke kanjalo ke baboshwa njengamanje baseyidokisini like ngendlovu. Siyathemba ukuthi lokho kuzoba umlayezo nako kulezi ezinye igebengu ezenza lo msebenzi lona ukudayisa insango noma ukutransport insango. Sibhizi ke samaphoyisa like ingcetshwayo maningi ke amaphoyisa on the ground la khona sizama khona uku-intensify i-visibility amaphoyisa la throughout the district. Siklina yona ke imigwaqo yethu kanye ney'ndawo lezi esiyisebenzayo singamaphoyisa la ingcetshwayo district. Mbukele ake sithi shuye itolo siyabuya nendaba ungayindawo. Siphinde sikwamukele imbukele indaba yenziwa KZN-TV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Omaphoyisa ukhuza udlame lwamatekisi ogwini kube nesikhumbuzo sababulawa kwekucima ukoma lithukizanye ikhansela le-ANC. Lo ngumdidiyelo wamabutho obuka ngaphansi kwesifunda ekhingcetshwa enyakatho nelikaMthaniya uzakhelene senziwa njani Xulu uthi kulechilo ukubona kunabantu abazimisele ngokuhlambalaza emaphepheni nakwabezindaba igama lesilo uMisuzulu kaZolithini ngoba lokho akuhlambalazi nje kuphela indlunkulu kodwa isizwe samaZulu sonkana. UXulu kusho lokhu ingxoxo ekhethekile nethimba lesindaba le-1KZN-TV nalapho egcizelele khona ukuthi bengabadidiyeli bamabutho bazimisele ukuvikela isizwe kanye nesihlalo sobukhosi. Ngemuva ke kwembiko eminingi engemihle ebhalwe emaphepheni nakwabezindaba eveza kabi ke isilo uMisuzulu kaZolithini ngabanye ke babantwana basendlunkulu abadidiyeli ke bamabutho eindaweni ezahlukene sibeveze ke unganami ngalesi senzo njengabadidiyeli ke bathi ke ameneme ngokukhulunywa ngezindaba zasendlunkulu ehlangalaleni ngoba lokhu ke kuthunaza ke isithunzi sobukhosi bakaZulu kanye nesizwe uqobo. Njengabadidiyeli njengengubo yesilo cha angathi kuya la esingeze ukubona kahle khona esizofikela ubumnyama kade siye kukhanyeni njengamanje. Dadewethu mangasho nje thina silindele usuku lokuthi isilo esikhona sihlale ngokusemthethweni kuvele kusemthethweni kodwa ke nomangameli ngoba kukhona la afuna ukusho khona ukuthize simlindele ukuba asho ukuthize siphelele sonke thina nje akukho esikulindile konke lokho okukhulunywayo akungadukiswa abantu kuthiwa khona into engenzekanga ngendlela okuyiyona ibe yamenyezela uNdunankulu kaZulu akekho phela omunye ngaphandle kwaNdunankulu kaZulu asikhulumi ngepolitiki sikhuluma ngesihlalo sikaZulu njengoba okhokho bethu balwa namangisi namabhunu banqoba namanje ke sithi thina sizonqoba kodwa ke okubhlungu kakhulu ke ukuthi mase kuvela insolo zokuthi konke lokho kubhalwa emaphepheni akubhalwa amangisi kubhalwa yibo laba bakithi hayi sithi cha ake bengazedlulisa emhlabeni bahle nje behlezi bekhona bevumela ukuphathwa ngoba awuyena umuntu uma ungafuni ukuphathwa. Uxabashe uthi ke kwakhona ukuvela kwembiko ethundunankulu kaZulu uma ngosuthi ubuthelezi umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa kanye nesilo uMisuzulu kaZolithini kumele baboshwe kulichilo kwakhona kukodwa bengabadidiyeli ke bamabutho kaZulu bayakholelwa ukuthi lokho kwamenyezelwa uNdunankulu kaZulu kuyikho futhi ke akekho ongakuphikisa njengamabutho kaZulu ukuthi isimemezelo masiphuma kuNdunankulu kaZulu akakwazi uNdunankulu kaZulu njengoba esekhule ngalolu hlobo ukuba egcineni kosuku engasho izinto okungezona thina sithembele ekuthenini okwamenyezelwa uNdunankulu kaZulu kuyikho bonke laba abakhulumayo abathi uNdunankulu kaZulu akakhulumanga okuyikho kufanele phela baphumele obalo ukuthi bakusho ngani lokho ngoba uma uthi uyabheka emuva umlando wokucoshakala kwasisilo isilo
kuyacaca nje ukuthi isilo njengoba sizalwe ngalendlela ezizalwe ngayo kuyacaca ukuthi vele isihlalo kufanele kuba sihlale kusona. Asikhulumi ke zembango omafa nani sikhuluma ngesihlalo thina ukuthi isihlalo sikaZulu njengoba singabadidiyeli nje akungakhulunywa ngaso akungadlalwa futhi ngaso. uXulu uphethe ngokuthi ke anxuse ukuthi kube nobumbano esizweni sibambisane ukuvikela ke ubukhosi kanye ke nesihlalo sikaZulu. Njengoba kuthinteka thina nje sizingane zamakhosi kangakanani ke amakhosi makuthinteka isihlalo asibhekile amakhosi ngoba phela isihlalo sibhekwe ngamakhosi thina sibhekela amakhosi ezizweni zawo ukuba impi kaZulu ihlalimi ngomumo. Ilokho nje esikukhulekelayo asifuni ukukhuluma indaba zasezinkulu ngoba sizazi kodwa sikhuluma ngesihlalo ukuthi isihlalo akungabi sangathi asinayo umnikazi ekhona umnikazi wakhuluma umntwana wakwaphinda ngene owundunankulu kaZulu. Ngakho ke owakufanele ukuthi aphikise kwakufanele asho ngaleso sikhathi ngoba njengamanje zonke lezi zinto eseyiqhamuke emaphepheni kuyakhomba nje ukuthi umuntu ofuna ukuxova izwe alingaxovwa indoda ethize futhi nje ukuba kuya ngami lo muntu obhalela ephepheni ngabe ngempela amaphoyisa ayahamba ayomvalela ejele ngoba ufuna ukwenza idisaster lo muntu ongeke aza imele. Let's gaze indaba JULY2022 mina ngingusamkeliswe Nqolonga bengise Richards Bay. Ikhansela kuward 31 ezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uMalusi Tsawulwayo ukhuza ukwanda kwesihlava esibonakala sikhula kule ndawo sokubulawa kwabantu. Lokhu kulandela ukubulawa ngesihluku kwebhunga elineminyaka engama-21 ebelenza ibanga lika grade 11 eMshweshwe High School uNdaba Ezinhle eMthwane. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ukhansela uveze ukuthi lo mfana ubulawe ngesihluku kodwa namanje imbangela yokubulawa kwakhe ayikaziwa. Ukhuza isihlava sokubulawa kwabantu endaweni yasezinqoleni kaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhansela wakuward 31 uMalusi Tsawulwayo. Lokhu kuza ngemva kokuthi kubulawa ngesihluku umfana oneminyaka engama-21 okwazi umlisa wakhona endaweni. Uthi bengubuholi emphakathini namanje imbangela yokubulawa komfana bebengakayazi. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba like labike ezinsukwini ezimbalwa ezedlule ngowesiliso washawa umphakathi umsola ngokuthi ubulela intombi abethandana nayo kuyona le ndawo yakwaDlovinga. Kunesigameko esimbi esenzekile ewadini yami futhi lezi gameko ziyanda ezokubulawa kwabantu. Kulokhu ke kusiphathe kabi kakhulu somphakathi nama-leaders umphakathi ukuthi ingane encane kangaka ingabulawa ngesihluku esinje ikwazwe umuntu omdala ayibulale. Nabe isizathu singasazi kodwa ayikho into ethi makubulawa abantu abancane kangaka. Kubhlungu kithina sikhalisana nomndeni kumntwana lo bezifundela nje grade 11 eMshweshwe esene future sabheka ukumndeni usabheka olukhulu kuyena. Ngicabanga ukuthi bebenamathemba even ekhaya ukuthi ngelinye ilanga uyena oyobakhulula uyena oyobakhipha endlaleni namhlanje uvela wahamba ngalesihluku. Ubese egxeka ukusetshenziswa kwezidakamizwa nophuzo oludakayo kanye nokwentuleka kwamathuba omsebenzi njengezinye zezinto ezinomthelelo ekutheni intsha iqinisa izibandakanya nezenzo ezimbi zobugebengu. Okwenza yonke lesisimo sibe nje nezidakamizwa uphuzo leqile kubantwana ngesimo sokuthi ke abantu abaningi abasebenzi ungasebenzi kwabantu behlezi emakhaya bachitha isizungu ngezidakamizwa bagcina ke sebenza lezi zinto kule wadi yami nje ayisebenzi intsha. Usekela sihlalo wophiko olulwa nobugebengu emphakathini abasebenzisana nesiteshi samaphoyisa ezinqoleni naye ukhuza ukukhula kwesihlava sokubulawa kwabantu kule ndawo. Siyayikhuza ke lento yokushayana yokubulala abantu ukuthi ayilungile kakhulukazi ingane encane nakangaka umuntu oneminyaka u21 bekusabhekwe likhulu emphakathini nomndeni wakhe. Siyakhuza ke emphakathi ukuthi mabangashawa abantu makuthi nabe umuntu one kangakanani makukhulunywe nje udaba lilungiseke kungaze kube ukuthi kufika esizathini sokuthi kuze kubulawa umuntu. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uphawule kanje ngaleli cala. Ngomhla ka 11 July 2022 ngabo 7 ekseni
amaphoyisa aseyinqoleni abizwa endaweni yaseDlovinga la kwasekutholakale khona owesilisa oneminyaka ewu21. Lesi sidumbu satholakala sinamanxeba okugwazwa. Amaphoyisa besevula icala lokubulala einqoleni SAPS abeke seyazama ukulandela umkhondo mayelana nomuntu ongabe wayenzile lesi sigameko. Kwabe sekuboshwa kowesilisa oneminyaka ebalelwa ko30. Namhlanje uvelile phambi kwenkantolo yamantshi yasezinqoleni. Ezindabeni zo1KZNTV kubikuza Mando Cele ngisezinqoleni. Mbukela ke sithi shuwe itolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Omaphoyisa ukhuza udlame lwamatekisi ogwini kube nesikhumbuzo sababulawa kwekucima ukoma lithukizanye ikhansela leANC. Mbukela ke sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu16.94 maqhathaniswa nedola laseMelika libo R20.14 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo R17.04 maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,734 73 cent i-ounce. Kuthi ngahloziwe ube u$99 49 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke engosini yezemidlalo. I-Premier Soccer League PSL ngamafuphi selikhiphile uhlelo lwemidlalo lokuqala kwesizini ka2022-23 ku-DStv Premiership. Kanti ompetha abavikela isicoco kuyiMamelodi Sundowns izovula ngokuvakashela iCape Town City eKapa mhla zi-5 kuNcwaba. Kuthi ngomgqibelo iOrlando Pirates ibhekane nomkhaya bayo iSwallows FC kanti Kaizer Chiefs yona izobhekana neRoyal AM eThekwini. Ngakolunye uhlangothi omakoti beDStv Premiership iRichards Bay FC yona izovakashela iGolden Arrows. Kanti kubheke ukuthi ibe nesasasa lesizini njengoba wonke amaqembu esayinisa abadlali ukuqinisa isquad zawo. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukela singakube sikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.